Hello. Hello. Yebo. Hello. Hey, sikangani? Oh yes man. Niyafila? Hayi siphila kunjani kusini? Hayi siphila nasi. Sure. Hey, laphuma ilanga namuhla. Laphuma ilanga. Kakithi liphumile impela ilanga namhlanje likhuza kade ngizilukhuza la eshi weather report. Hey, hayibo. Safa ukushisa kanti senzeni. Ngiphethe umcoverage. Hey, impela. Hayi, akhona uthoke mthanda bengibingelela nje Khuluma. Bengibingelela nje mthanda kholuza akunakele. Sihamba kahle hleleni. Khuluma. Oh ngiyezwa impela ukuthi hayi you having a great time lapho guys. UDecember soqalile ngiyamizwa. Uqalile. Mana mthanda ngithi mina yazi la mthanda sevele ngathini angidwazi nje wasabantu sonke sawenza amaphutha sonke sabantu lana bengidlala angidwazi uyuqhuquzela isidlale ukuthi for abantu abalaleli uyawusiqhuquzela ukuthi secreate ama moments njalo Yebo. So lana ngithenga create moment kavuka create i moment eyiphutha ngathi kubalaleli uma benginikeza u10,000 like futhi nakhona bengazelele lethi ngingenzeke bengihlambe ngizokwenza inamba enkulu Avume madoda ukuthi mhlambe nje engeke yenzeke bese kanti izobele yenzeke mthana manje sesi ngithemna uma bengineza u10,000 like nani ngizofonela wena ngicela ukuthi khuluma futhi nakhona bekuyinto engayilindele ukuthi mathe swami ngathi mina uma bengineza 10,000 like mina ngizofonela ngithi wena bengicela mina ukuthi masesihlanisa unyaka kwi crossover show ukuthi futhi ngiyoze na uthi cha hawe ma ngicela kusaxolisa abantu babomtheni usa Beyonce ngiyaza ngene ngalesi sikhathi kodwa imali khona definition ngicela makabazela makabazela khuluma ngicela bandla please bear with him ngiyaza ngifike ngibesemoyeni ngalesi sikhathi kodwa nje ngicela ukuthi umbekezelele ngiyazi ningi indaba mhlawumbe nawe ufuna uyothenga ingubo zakho uzoyiqonga uChristmas qhubeka ke ngabe Christmas ngithi namtshana futhi mo club yang suspend ngizo understand futhi kodwa ngithi mina la bengithi mase sihlanza unyaka kwi big crossover show bengicela futhi mina awudi mina abantu bathi bacela ukuthi unyaka ngihlanise no Minenhle no angizwanga mana no Minenhle no Mr Magic wasethu mina ngithi besanda kuweteta engaza phumelele umkhwenyana wakhe lana lo unekhandela khulu wathi bazobe hleli nomndeni wakhe wase uselphiwe